Hawu, yazi, isho ngethu kuyasetshenzwa kuphi, yazi cishe. Ngithi phela mina kuye lo nje gaga, uyasebenza la. Ave mubeka maba Yemubiza ngawo ngamaka Yetha ngithandi yena kalanga Ave mubeka maba Yemubiza ngawo ngamaka Ngithandi emikhalangami Ave mubeka maba Esokala sengiyabona Nginibingelele balaleli nababukeli emakhaya igama umukelisiwe okadludla isibongo njenibona nje siqhama phansi kwenkethe news ingahambi ke yodwa ibamsene nayo lapha iLight and Darkness Media sikubingelele siphinde sikwamukele kwenkethe news. Yebo ngiyaphila njani muke Siyaphila siyathokoza kakhulu ukuhlangana nawe osukwini namhlanje mhlawumbe ngosichazela ukuthi umlaleli umuntu obukayo namhlanje ukuthi ngabe wena ungubani wakabani kunani la ekhaya njengoba nje sibona kuphithizela nje kucela abantu uhlangana ngani vele njengoba sikhona la phakathi le ndawo. Mina ngusilindile wakwadludla sihlangene ngodondolo lomfethu olusuka encimaneni luza enkanini ehlanzeni emvuzane kumnandi futhi kusazoqhubeka kube mnandi niyabona nje kugcwele sibayeni siphethwe umese babomvu and kuzoba mnandi nje kusazoba mnandi umcimbi wethu usaqhubeka usaya phambili. Okusho ukuthi sizokhala ngempela ngiyabona nazi inkomo lana idindizile sho ukuthi nje umuntu usazoyidlela nje inyama kabi zoso zisazokhala ikwaba vele khona la ekhaya. La ekhaya ikwadludla la ekhaya. Oh ikwadludla. Sithini nje izithazelo zakhona sesibala. Zithi dludla cebisa amandondo jaja. Nsuku ngaye sikhakha somfazi. Wena senketheni. Yebo siyathokoza khona njengoba nje sikhuluma noAndi nje la ekhaya ethi yena ubaba oganwayo la ekhaya umfowabo mhlawumbe ngabe yena ushadile yini noma nje ungwala ekhaya nje qobo kadludla kukho la esendele khona. Mina hayi ngishadile kwamahaye nami umfowethu lona naye futhi uyashadelwa na ushadelwa kwabiyela basuka encimaneni beza kwadludla nami futhi ngishadele ngisuka kwamahaye ngeza kithi ngoba nakho kunomcimbi sijabule sisazoqhubeka futhi sizojabula. Okusho ukuthi ziyangena ziyaphuma indwende uyayizwela nje nawe akulotsholwa kushiywe nabasemzini abaloboli beshiye bayalobola kubegane kuthathe kuyathathwa nomunye ephinde engene. Siyathokoza kakhulu siyabonga. I'm
ngiphinde ngomukele igama umukelisiwe wakadlidla isibongo ngaphansi kwenkethe news. Ingahambi ke yodwa ihamba nayo laphana i-Light and Darkness Media. Siyakubingelela kwenkethe news. Sawubona. Usabona? Yebo, uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Mhlawumbe umuntu ozobona le video ezihamba ifike khona singathi mhlawumbe sikhuluma ngobani, ungubani wakabani, uvela khona la uvela khona. Igama lami nguSanele Ngampungose. Ngize emcimbini la kakhazini wami uMaphindwa wabiyela. Umcimbi kaMaphindi Biyela. Ngabe uMaphindi Biyela lo othi ufike ngaye la namhlanje udabuka kuphi la dabuka khona? Isukaphi vele lo mcimbi lo njengoba nje nila? Umcimbi usuke eNcamaneni kaBiyela isibongo uze la eVumenkanini. Uze la eVumenkanini. Njengamanje ngiyabona kuyaphithizela kumnandi. Ngabe uhamba kahle nijabule nje since umcimbi usaqalile ungakaphothula? Okwamanje singethi sizicomplain ngalutho newethu sasiphathe kahle sijabule kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu. Siyabona phela iweather kade lokho nje imbi impela ingeyinhle. Lina likhiza linje yakuthi kanjani manje umcimbi mhlangaka uzoba usuba kanjena esimweni sezulu kodwa siyabona na inhlamvu yelanga kusho ukuthi khona into enhle okusho ukuthi nisilethele imbali ezoqhakaza emndenini wakadlula. Impela kunjalo ngoba belinetha nje ukukhomba ukuthi nonkosazana ikhutheleke makunjalo. Isizulu sazi ngqo okusho ukuthi ukhuthele uzawukhwishisa. Kunjalo nje njengoba uchathi phela. Hayi siyathokoza kakhulu okusho ukuthi kukhulu esisazokubona lapha esicaweni nishikila nisina kumnandi kunje yaya. Phela lapha ngifuna ukukhohlisa sobe sisichitha. Ngabe sisichitha isidaba. Kade nezinsizwa ikhona okusho ukuthi anigcinile ukuzoletha umama uMabiyela la kadlula khona abanye abasazofika besale la enkaneni eVuma. Angifuna ukuthembisa mayelana nendawo angikho sure mayelana nathi sizalana kodwa nje ngoba phela iyenda la engazikhona ke ngithi siziphiki. Isizulu sisolimini uyayizela mlaleli uthi nje iyenda la engazikhona nawe ke isizulu asitoliwa na umlaleli na umbukeli uyazizwela uyazibonela ukuthi intokazi ithini okusho ukuthi ingendela ngisho le emaqhumene nje wabona nje la ngoba phela ke iyenda la ongaziwa khona. Siyathokoza kakhulu dadewethu. Siyabulala. Nami wemshamayo nami ngimthanda nami ngimfilayo nami ngimzayo nami wemshamayo nami ngimthanda.
Makabelo mabala ngamba nobhuti namhlanje awuthathe amabhula kwethu awuthathe ngane wethu khuluma sonjazi awukhuphuka ngifuna ukuza ugenqeza wedwa
ukuthi phumane nabo abafana nibagade bangabe sebephuma kube kanti bafana Angele bawuzibo wakithi ubephisano
Makabelo ngambala ngamba nobhuti namhlanje awuthathe amabhula kwethu awuthathe ngane wethu khuluma sonkazi awukhuphuka ngifuna ukuthi ugenqeza wena
uyawishaya wayeza ye wayeza njalo wayeza labo mama uyawishaya mubeka maba emubiza ngawo ngamaka yetha ngithandi yena ngami babe mubeka maba emubiza ngawo ngamaka yetha ngithandi yena ngami babe mubeka maba babetha ungithandi babetha ngilala ngami babetha ungithandi babetha ngilala ngami engcobo wami sengiyabonga engcobo wami sengiyabonga babetha ungithandi babetha ngilala ngami babetha ungithandi babetha ngilala ngami
Tata wami sengiyabonga Tata wami sengiyabonga Babetha ungithandi babethu wendala wami babetha ungithandi okandaba uzokhuleka nangumntwana sengimlethile
ngoba nami ngifuna ukukhuluma nabakhwenyana bami kahle bengizwe. Saqala bafowethu silalelane nje saqala. Ngiyaphinda ngiyakhuleka muzi kaMandondo. Mina ke lo khuleka kunina umzukulu kaMasongane. Muzi kaMandondo ngoba ngize lapha nje akuzokuba kuningi engizokubeka kunina mzi kaCebisa ngoba naphambilini nifikile lapha ekhaya nganitshena phambi kwabantu bekhona nani ni umndeni okwadlula nekhona ukusho ukuthi cha nangijabulisa futhi ngakithi nje angazisho mina ngisho nje ubaba nomzi wasekababa uthi cha mzi kaMandondo ngabonga namanje ngiyabonga. Ngiyazi ke phela ukuthi kuye kube naloyo nto phela ayikho into evele ithi mnandi iziyophetha imnandi. Kuye kube nalokho nje phela ukuthini ukubukisana phela ngoba sakheli sigade noma sibhasobe imizi eyayishiwe abantu abadala beshiya kithi. Mandondo sizokuqeda ke kodwa okuningi endlini kodwa hayi ngoba ukuthi sizoqeda ngoba kukhona iqhashaza neclean nje okukhona ukuthi siyobe sinikezana nje onembeza bokuvuselelana enqubekweni esiqhubekayo sikhumbuza nje usushonaphi Dludla kanti wawulinda ukuthi ubuso bamuhle umuso uyabaleka. Ngizocela ke mkhwenyana lengane ngoba ngilethile eyakwethu ayinayo inkinga nje yengxabano umuntu uthola ukuthi akasamthanda umuntu usemthola ukuthi akasamphiya umuntu uyalwisana nento efana naleyo makuba nomoya nophela ekhaya kuba nemoya kodwa uyalokhuza uyaphuma emoyeni ukuthi ayiphele lento ayifunakala. Ngishilo ukuthi akize la kwaDludla ezowakha lo muzi akhona kwakhe ukwadludla uzokwakha futhi hayi uthi ngoba mangene ngasekho bese sethi yena ngakutholi kwami kuno5 ozowushaya. Mandondo ngicabanga ukuthi ngeke ngiqede nesiwashe liyasishaya. Ngeke ngibonge bonsuku ngizobonga omkhulu bami nonaye ingane bese ngibacela bememezelalane ngoba nami ngimfishane ngimncane ningasho ukuthi wasengene enkingeni cha nami ngoba sengibindwa isidwa bonsuku. Ngizoqala ke wayo ngize kobaba bese ngiyogcina nakiba abafowethu lapho engathintanga kahle khona bengixolele ngoba
ngisemncane le ndima inkulu kakhulu. Iyakhuleka intombi kaNobhoboza umntamakanka ngobhoka ebuka wadla amahola wayiholela qeda mdakaqedi icala bathi ugadlela lababazi ihlambanyathi bathi mame akangithandi baba akangithandi uthanda intombazana ngoba izombuyisela inkomo bathi phihla iphahla sibulala inkamba zasebabanango qamuza kwamalangama cisha yebaskedekede umkhulu-ke lowo walengane engiyilethe la ezocela yena ukuthi Nobhoboza nansi ingane ngiyibeke kwabakwaDludla ngifuna ukuthi le ngane ke uyicontrol lapha egcekeni ingazi kosidayisa la kwaDludla ikhiphe okunye besingaze sikubone lapha nekhaya isikama inhlangothi sekunendle kuthiwa isangeneki Nobhoboza lengane izowakha lo musi ngicela isandla sakho kube yise siphathala ngoba thina sizingane sicabanga la kufike manje kube yikho iyakhuleka intombi kambayiza le mashabashaba minci manzobolo sigalagala senkuku emhlophe yasekudingisweni bathi hova mahova awuyidonsi intaba ungephila batehla ngebhala mntakayikhuleka ubaba wayo-ke lo ozala le ntombi naye ezala nami ngiyacela baba ukuthi ngicela ungithintele wena siyazi ukuthi sithi sinimemeza kanti niyabisha lapha enikhona ukuthi thina sibuka ngamahla ala emhlabeni singakuboni okwenzeka ngala mhlambe ngubiza nje uyafa imvubu ngingazi nami phela ngiboni ubaba wayo-ke lengane le elapha iyakhuleka intombi kaqopha kobhayela hlodolomahelehele ushelendwa la yena bathi idwila somdila bathi ugadele endubeni encane idwila wadiza mntakamadisa bathi udizele ngethawuli edaltholi baba lowo wasendlini enkulu umkhulu beganwe kabili eganwe umazungu umdala thina sibancane abancane lona khanda lelo ndikamkhulu baba nansi ingane lapha kwaDludla sizoyibeka ngicela ukuthi-ke kube yinina ayinayo ngoba lokhu ngibikile ukuthi angilethile impongo ngiyophatheka kabi nje uma sengizokuyisile ey'ntabeni kodwa-ke ngiyobona kobe ngena abangani ngoba hayi bo naba abangani
Belani madoda lami sanokungivima ngifuna ukwedlula nginesaba. Belani madoda lami sanokungivima ngifuna ukwedlula nginesaba. Alo babuza abanye wemadoda ngabedlula babesa nemkhonto na bebethi imithi bebethi imkhonto bebethi iphuphu nabo ngabedlula bayesa. Ngiyababona bagodla imkhonto labo ntanga bayesa bayesa. Ngiyababona bagodla imkhonto labo ntanga bayesa. Alo babuza abanye wemadoda ngabedlula bayesa nemkhonto na bebethi imithi bebethi imkhonto bebethi iphuphu labo ngabedlula. Sehlukaniswa yini pho uyinkanyezi inkanyezi kimi ukhanyisa sibhakabhakeni mina ngiyilanga ngikhanyisa emhlabeni sehlukaniswa yini pho sebenzela ingilosi eyodwa sebenzela ingilosi eyodwa sehlukaniswa yini pho sehlukaniswa yini pho. Asithandane ngizoba likhwezi asithandane ngizoba likhwezi sivakashela inyanga entasazisa sebenzela
Isaba weluba intatheli, isaba weluba umsakazi, khona ngizotshela abantu mamumpana iminyaka izeleshwani. Ah, idzie w widno, muszę co? Ngicela nithukuthula kancane wemphakathi wakithi.
mantshangase angithi. Ngizokubuza kathathu mantshangase nobhodi. Nawe Ncebese ngizokubuza kathathu futhi. Ngicela ngithule umsindo, ngicathi nginephoyisa leli lapha, ngicela ngithulise umsindo wala. Ngoba ngala ngakimi ukuthula. Leli phoyisa vele ngilibona lifika kuthi liyajama. Uyabuza umthetho kuwantombi awantshangase uthi njengoba ulapha nje kulesicawu sakwaDludla abudludlu uyamthanda yini na 1 Uyabuza umthetho kuwaDludla Cebesi mandana uthi le ntombi yakwantshangase njengoba ilapha nje kulesicawu sakho abe uyayithanda yini na 1 Uyabuza umthetho wentombi yakwantshangase uthi njengoba ulapha nje kulesicawu sakwaDludla abudludlu uyamthanda yini na 2 Uyabuza umthetho kuwecebisa uthi njengoba uthatha le ntombi yakwantshangase wayiletha lapha kulesicawu sakho nje abe uyayithanda yini na 2 Ngiyawubuza-ke mase ngibuza okokugcina ngiphinde futhi ngisabuza. Uyabuza umthetho wentombi yakwantshangase uthi njengoba ulapha nje kulesicawu sikaDludla abudludlu uyamthanda yini na qedile asengicedile mantshangase angiphinde ngobuza. Uyabuza umthetho kuwecebisi uthi njengoba ilapha nje Uyabuza umthetho wacebisa uthi le ntombi yakwantshangase njengoba ilapha nje kulesicawu sakho abe uyayithanda yini na
Mana ngani. Sacala nithule kancane nje. Sacala nithule kancane. Siyanicela. Cabisa ufuna ukufaka isithandwa sakhe iringi lapha. Sicela nikwazi ukufona lesi sigaba lesi. Faka Cabisa umngakhe iringi. Ngoba bakushuthi isinqala Ntsembisi isinqala. Isinqala. Nakho-ke Cabisa.
Tofi.